Lesgeza indaba ze-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili osukwini namhlanje. Kubhungwe ngamasu ezifo ezithathelanayo kubulawe kwashisa isalukwazi eMtubatuba kanti ke sisalindelekile isimo sezulu lesingesihle kwelikaMthaniya. Njengoba ke lokhu uqhubeke njalo nokuzwela umkhize ejazini ngokuhoxisa koxhaso lokulekelela izinhlelo ezifana ne-HIV and AIDS yizwe laseMelika, umkhandlu wesifundazwe KwaZulu-Natal obhekelela izifo eziyamaniswa nalezi udingide ngamaqhinga angasetshenziswa ukuya phambili. Lokhu kuza ngemuva kokuvela kwezindaba zokuthi ke bangu-100,000 abantu asebedikile ukulanda imishanguzo yokudambisa leli gciwane KwaZulu-Natal. Uhulumeni wakwaZulu-Natal ubamba umoya ngomphumela wohambo lukaMengameli wakuleli lapho ke eyohlangana nowase-USA ukuzama ukuxazulula ezithinta lamazwe. Lokhu kudalule uNdunankulu wakwaZulu-Natal lapho ke eveze ukuthi ke bakhathazwa ukunqanyulwa koxhaso lokubhekana nezifo ezifana ne-HIV kanye nezinye ezithelelanayo. Lokho kwenza ukuthi abasebenzi abayizinkulungwane 5 basale bengasebenzi. Abanye babasebenzi siyabazi thina. Sifisela umongameli wethu usengathi lolu hambo lwakhe ngaba nempumelelo oluthele ithelo. Bese ke isinqumo siguquke ukuze siphinde sikwazi ukuhlomula. Ngoba lokho kosilekelela ukuthi amaqhinga ethu esikhathi eside okwazi ukubhekana nalezi inselelo la esifundazweni kakhulukazi akwazi ukuthola ukwesekeleka. Mhla kuba nje umhlangano wokudingida ngezingqinamba ezithinta izifo ezithelelanayo. Lokhu kuza ke esikhathini lapho umnyango wezempilo uphumele obala ngesibalo esishaqasayo sabasala ke endleleni ukulanda imishanguzo yalezi zifo. Ungqongqoshe walomnyango KwaZulu-Natal uchaza ngezinye zezizathu ezidala lokhu. Ingane ezazalwa zi-infected kwezinye indawo sathola ukuthi abazali bakuthola kuba nzima ukuchazela ingane ukuthi yini le ayiphuzela amaphilisi. So ingane yazi ukuthi iphuza amaphilisi nje iwaphuze kodwa umisiqala iba yi-teenager noma isiqala iba ikhula kancane ibisiya rebel ukuthi awani lamaphilisi engiwaphuza ibisivele iyawayeka kanti umzali akachazanga. Khona abanye abantu othi umedla i-treatment usuke lambile akasebenzi and i-treatment awukazi ukidla ungenakho ukudla esiswini, then labo siyaba encourage ukuthi abasondele emnyangweni wezempilo sibahlanganise no-DSD but nathi akhona ama-nutritions noma izinto ezi-nutritionals esikwazi ukubanikeza yona. So maningi ama-reasons abantu abadrop offayo. Omunye umuntu ushintsha umsebenzi ekade esebenza eGoli athola ukuthi upositive aqhubeke ne-treatment kodwa mesefika emakhaya mhlawumbe akakwazi ukuchaza partner wakhe. Ngokocwaningo ngonyaka u-2023 iTheku belele isibili ngesibalo sabantu abasulelekile kuleli. uNdunankulu uphawuleke ngokungabi nozinzo kwisakhiwo esengamele ukulwa nezifo ezithathelanayo iSANEC KwaZulu-Natal. Sivumelene ke ukuthi lolo daba lokwazi ukuphetheka izolo. Kodwa kunako konke kuba kufanele siqinisekise ukuthi senza iNingizimu Afrika kube yizwe elibumbene. Kungabe bikho kwehlukana okuzodalwa ilengxoxo ekhona yemigudu yalandeleka enkathi kukhethwa noma kuqokwa ikakhulukazi isakhiwo sesifundazwe laKwaZulu-Natal. Eyindabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Zilokhu siqhubeke njalo ke ihlava zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane ngehluku kuleli. Lokhu kulandela ukutholakala kowesifazane oyisaguga wakwaBukhosini endaweni ebuleweke waphinde washiswa nomuzi wakhe eMfekayo eMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. Usadidekile namanje umndeni wakwaBukhosini eMfekayo eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal emva kokutholakala kwagogo obehlala yedwa kuleli khaya eshonile. Ugogo obeneminyaka engama-94 ubudala utholakale kwenye yezindlu engenalo uphahla etintilizile phansi. Okunye kubashiye bemangele ukushiswa kwegumba belala kulo kanjalo nomakhala ekhukhwini wakhe awuzange utholakale. Into eyenzeka kahle ekuhambeni ka-anti asazanga kahle batho kuyikhona yikho ukuthi kwashisa shuthi umuntu noma umuntu noma angazi
ngoba asazi umlilo sothi wasukaphi ngoba kwasha ikamera lakhe leli ngalena but la kwangasha lutho. Then abantu ke bazama ukucima sebecimile bahamba bathi sebehambile babona ngathi umlilo uyavuka futhi babe sebebuya. Uma bebuya bazama futhi ukubhula ke nakusekufana necima umlilo ingane obengakabuyi ingane le ntombazane yakamzala yahamba ilokhu icinga la egcikeni icheck ukuthi ngoba kushe endlini yena ngabe ukuphi. Yacinga yaze yagcina yamthola kwenye indlu engahlali umuntu enganayo neroof etholakala emva kwesivalo khona lapho kuleyo ndlu. Lesigameko senzeka emini ngomsombuluko kanti sishiye lo mndeni uthukile ngenxa yesigameko esifuze lezi ezike zenzeke emphakathini. Ukusaba siyasaba kakhulu ngoba nami nje ngakhuluma ngami nami ngeke ngangenela umuntu noma engangenanga endlini but wayikhona ekhaya ngaphandle kwase kuthi ngahamba insuku ke ngoba sekuze gcine kwenzeka lokho kwenzekela ekhaya. Ubehlala yedwa ingane yakhe entombazana neyomfana bahlala eGoli. Isikhathi esiningi nje ubeba yedwa mhlawumbe benabo ngesikhathi saka December kuphela. Kuloko kwesandla semfene khona siyasola ukuthi kunesandla semfene ngoba angicabanga ukuthi kungasha indlu ebese yena etholakala phandle futhi engekho endlini la ebekusha khona. And futhi kuneduku lakhe elatholakala phandle angazi ukuthi lalifike kanjani khona phandle. Okusho mhlawumbe umuntu ngabe wayemdonsa ngabe wayemkhudula kodwa angazi. Ikhansela kule ndawo ku Ward 21 uPhila Mthiyane uzwakalisa ukushaqeka ngalesigameko nasisola njengento eyenziwa abantu wabesenxusa umphakathi onolwazi uba uphumele ebala usebenzisane namaphoyisa. Kanti ubesenxusa nokuthi abadala nabesifazane nezingane banakakelwe ngaso sonke isikhathi. Njengabantu abathunywe umphakathi siyanxusa ukuthi uma ngabe kukhona onolwazi noma kukhona othola something ephathelene nokuhamba kwagogo ewathinte amaphoyisa noma esithinte thina sikwazi ukudlulisela emaphoyiseni ukuze umuko njengalo unqandeka ungaphindi uwenzeke ngoba nabakhona bomndeni njengamanje bathukile abazi ukwenzakalani noma kusazokwenzakalani. Emphakathini ke uwonkana siyacela ukuthi abantu abadala singabashiyi bodwa ngoba lokho kwenza ukuthi nezinswela boya zithatha advantage ifuna ukwenza noma ngabe noma yini ngoba zathi ugogo noma abantu abadala abahlala bodwa especially abantu besifazane singabashinze bodwa ngoba siyasuke sebekhulile abanawo amandla ukuthi beyilwele isigebengu mase kukhona impela sikusophile singenza noma ngabe. Umphakathi wakule ndawo uhlalele uvalweni njoba kwaziwa ukuthi elakuleli libhekene nesihlava sokubulawa kwabesifazane kanjalo nezingane. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto edolobheni uMgungundlovu kanye naseThekwini namuhla ekuseni kulandeleka imvula enamandla enezikhukhula ebihambisana nokuduma kwezulu. Izangoma zezulu zilokhu zixwayise njalo ngokuguquguquka kwesimo sezulu esilindeleke ezingxenyeni ezahlukene zesifundazwe KwaZulu-Natal. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe uthi abantu mabaqaphele. Kuxwayisa ngokuguquka kwesimo sezulu ikakhulukazi kuleli sonto njengoba kubikwa ngezimvula ezinamandla ezihambisana nomoya omkhulu. Namuhla edolobheni eThekwini naseMgungundlovu kwehle enkulu imvula ehambisana nokuduma kwezulu kanjalo nesachotho. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uyanaba. Sesingenile ebusika sebufikile siyasibona isimo sezulu lokhu siqhubeka siguquguquka. Ungqongqoshe womnyango akaKhokhtha umfundisi Sithola Sizibuthelezi amazwi akhe nje yikhona ukuxwayisa izakhamuzi ukuthi asiqhubeke sisigade isimo sezulu kwisifundazwe. Leli viki sikulona sikhuluma nje sikhona sexwayiso esikhishwe izangoma zezulu esiveza ukuthi kulindeleke ukuba kube khona imvula ezinamandla ehambisana nokuduma endaweni eziningi esifundazweni okubala kakhulukazi iTheku ingxenye zomgungundlovu. Silibonile ke namhlanje kuseni izulu lina kakhulu zibe khona indawo lapho kukhithike khona isichotho kepha sikakubika nje ukuthi amathimba ethu enhlekelele isimo lesi aqhubekile nokusigada. Umzila uthi lezimvula kanye nomoya onamandla kusazobuya. Silinde njengamanje ukuthi kube khona imvula ezinamandla. Silinde ukuthi futhi kube khona umoya onamandla
ozohlasela indawo eziningi. Sikhuluma nje manje usuku lonke namhlanje we are expecting ukuthi kube khona umoya onamandla endaweni eziningi kwisifundazwe. Lapha sibala ifunda zomasipala amajuba, uthukela, umkhundlovu, iherigwala, indawo futhi esogwini nesifundazwe kakhulukazi indawo eseduzane nolwandle. Lezi ndawo lezi sengozini kakhulu ngoba lo moya lona ngokombiko wezangoma zezulu ungase udale umonakalo omkhulu kakhulukazi nasemgwaqeni. Umlayezo wethu ke ikhona ukuthi masisigade isimo sezulu abashayelayo kanye nathi esisemakhaya masisigade nje isimo sezulu. Uma silahla udodi noma kanjani ugcina usublocker ama drainage systems ethu. Lokhu ke siyazi ukuthi ena kugcina sekwenza ukuthi uma linizulu kakhulu kugcina kudaleka ikhukhula ngenxa yakho ukuthi amanzi awakwazi ukubaqhubeka adlule ayela ekumele aye khona. Kanti kuphinde kwaxayiswa ngokuwela emfula engenisile. Singayiweli imifula, singayiweli ama bridge uma sibona ukuthi imifula igcwele amanzi ayakhohlisana. Ungacabanga ukuthi uzokwazi ukuwela noma ubona ukuthi umfula ugcwele. Akumele nhlobo ukuthi uthathe i-risk ngempilo yakho. Kubalekile ukuthi sihloniphe isimo sezulu. Uma sibona ukuthi umfula ugcwele masijike siphindele emuva. Futhi okunye kubalekile ukuthi ukuduma kwezulu kuyaqhubeka nokuba ingozi. Thina sinemfuyo uma izulu ngempela liduma masingaphumi sithi siyoyibheka imfuyo yethu ngoba lokhu kusibeka engozini. Futhi kubalekile ukuthi emzini yethu ngasonke isikhathi uma izulu liduma sithathe inyathelo ezizoqinisekisa ukuphepha kwethu. Kakhulukazi futhi nodaba lo lekhukhula ngasonke isikhathi masigade imvelo esikuyona, masigade indawo esikuzona ngoba lokhu kugcina kuhola ekutheni kulahleke imphefumulo. Ezindabeni zo1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asiye ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona ke indaba ze1KZN TV. Nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kubhungwe ngamasu ezifo ezithathelanayo kubulawe kwashisa isalukwazi eMtubatuba kanti ke sisalindelekile isimo sezulu lesingesihle kwelikamthaniya. Uhlalo kwekomiti lezokuphepha nokuxhunyaniswa komphakathi uhhovisi likaNdunankulu KwaZulu-Natal uMbali Fraser uthi ke bajabule ngendlela amabhizinisi abantu abasha axhaswe ngezimali yihhovisi likaNdunankulu asebenza ngayo. Uthi ke akhombisa ukuthi izimali zoxhaso basebenzise ngendlela efanele. uFraser usho lokhu ngesikhathi leli komiti lihambela amabhizinisi asathuthuka ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo. Ukuhambela kwaleli komiti ukuthi ke lihambela amabhizinisi abantu abasha okuyibona abaxhaswe ngezimali ukuthi ke bathuthukisa amabhizinisi abo. Lolu hlelo luqhutshwa ke ngaphansi kwehhovisi likaNdunankulu lapho belekela khona abantu abasha abanamabhizinisi. Thina ke njengekomiti sizobheka ukuthi ireport esayithola eyayithi uGina weHeritage Water omunye wabantu abalekelelekile sizobheka ukuthi ngempela iyafika yini leyo mali lwafika lolo xhaso kwenzakalani. Siyikomiti ke sijabule kakhulu ngoba sithe masifika sathola ukuthi ngempela the sum of 1.6 million wayithola kodwa futhi ethola uxhaso oluhle lokuthi alekeleleke hayi ukuthi athola imali. Usichazelile ukuthi kunezimoto ezathengwa siphumile sibonile imoto ikhona enye siyazi ukuthi kwathengwa nemshini sayibona imshini sakhuluma futhi ukuthi yini enyayenzayo wasitshela ukuthi kunamabhizinisi amakhulu asebenza kahle amsupportayo. Leli komiti liphinde lihlinzeke osomabhizinisi ngolwazi kanye namacebo ukuthi bengawathuthukisa kanjani amabhizinisi abo. Lokhu ke kuhlanganisa nokubalekelela kwizingqinamba ababhekana nazo kulamabhizinisi abo ababaqhubayo. Besimluleka uGina ukuthi akasondele kwi-economic development, akasondele ku-LED yakamasipala ukuze akwazi ukuthi athole i-mentorship. Besim-advise ukuthi i-marketing strategy yakhe kumele ayivule ukuze akwazi ukuthi akhule. Ngakho-ke ubukhona bethu namhlanje kunezinto eziziluleko esimshiya nazo kodwa kubaleke kunako konke thina izikomiti sobuyele emuva siyohlala noPremier siyosho ukuthi sobanikezileke imali bayenza uyabasupport basupporteka kanjani. Izinto esizoyixoxa ke noNdunankulu lezo nesigungu ne-department yakhe uma sesihleli phansi. iHeritage Water esempangeni leli ke ibhizinisi nje elaqala uSakhile Gina
oneminyaka engama-28 ubudala ngemuva kokuthi ke eqede umatikuletsheni wakhe ngonyaka wa-2017 endaweni yakaMhlaba uyalingana. Ngokubona ukuthi ibhizinisi alihambi kahle wabe sethutha eza empangeni. UGina uthi ke lolu xhaso lumsize kakhulu ukuthi athuthukise ibhizinisi lakhe. Ngikwazile ukuqhuba ibhizinisi, ngikwazile ukuvula enye branch eNgwelezane umhlanga area, eNgwelezane location for purified water, shisanyama, butchery and ice making. Ngikwazile ukudevelopa. Galeli bhizinisi usedaleke amathuba omsebenzi kubantu abakhele indawo yangakubo abangaphezulu kwe-10. Labantu engikwazile ubaqasha la ngaphakathi nabantu aba-7 including myself, because mina uchief and ngiyasebenza futhi. So endaweni entsha ngizokwazi ukuqasha abantu aba-4 just to balancisa, ngizokwenza 2 males 2 females for gender equity yabo. Ngoba sibona izinga lomsebenzi imisebenzi ayikho nabantu futhi ukuthi njengaphakathi njengakhona nje la isitolo kunomuntu one-honors akawuthola umsebenzi namanje. Iqembu EFF kulesi sifundazwe lithi ke selibhalele ungqongqoshe zokubusa ngokubusana nezindaba zomdabu uThulasizwe Buthelezi bemcela ukuba ke angenelele odabeni lokuhlala komhlangano wokukhetha ke umeya nosekela wakhe kumasipala wesifunda iMajuba abathi ke uhlale ngendlela engekho emthethweni. Ngokusho kwaleli qembu lithi ke kunekhansela elivotile ekubeni iqembu lalo iTeam Sugar SA selalixosha. Leli qembu kulesi sifundazwe lithi bungekho umhlangano ohlale izolo eMajuba. I-IFP vele yabamba umhlangano ongekho emthethweni, yakhipha umeya, yafaka uThembelihle Mthembu. Ekumfakeni kwabo njalo bese bekhipha ikhansela lika Team Sugar South Africa, Team Sugar South Africa balikhipha bafaka elabo ikhansela ngendlela engekho emthethweni. So bathathele inyathelo komsakazi zomthetho. Into yokuqala sesiyenzile sibhalele uMinister kaCocta uThulasizwe Buthelezi ukuthi angenelele kulolu daba. Uma sibona ukuthi naye akenzi lutho ngoba naye uyi-IFP, so lithatha udaba umsakazi silise enkantolo. Oweteam Sugar SA usebawaxosha lamakhansela avote ne-IFP izolo, kodwa abaphathi baseNewcastle naseMajuba bayaziziba izincwadi zokubaxosha. uNondumiso Masondo uyena lo izolo ohambile ovota nenkatha. uNondumiso Masondo ikhansela laseNewcastle esaqosha wayewufoma nobhala. uNondumiso Masondo akekho ku district, akekho na ku list. Umuntu okhona ku list ufikile Victoria Hadebe lokuthiwa uyena ikhansela elikhishiwe. Ayikho incwadi esayibhala thina okumnandi msakazi ukuthi uIC besixhumana naye ke khona email engayibhala ngithi aba remove bonke abantu njengo administrator nabo Nondumiso lo. Waphendula uIC wathi cha, kwi-record yabo khona mina njengo president uMusa Shola Thwalezi party leader ngiphinde ngibe contact person. uThwala ubesechaza ngokwenzekile izolo. So ke izolo kwenzeka isimanga mase ngene eCouncil Chamber besikhona ngiphona phakathi athe mengena emakhansela yaqhamuka siqhamuka IP siqhamuka nale khansela le Team Sugar laxoshwa kuthiwa lisuka eNewcastle sezohlala ngapha kwabazo umhlolo. Out of 29 agcine so30 amakhansela okudidileke amakhansela wonke ensabe sisukuma ebuza ukuthi ubanike lo ofaka ingubo ezinkulu ngazathi amakhethenisi kwasuka umsindo athe suka bebotha zikho inamba ithi inhlangano ANC neAction SA kanye neEFF asilazi lekhansela eMajuba livelaphi yabe siphuma ke kusho iIFP nalemdlwembe mbili eTeam Sugar kanye nalo ongenele kwesithathu ke neDA baphuma kule building yeCouncil. Hawu sesibona sibesesibone izithombeni ke ngoba sesiyalandela kwavinjwa amaphoyisa sesibone izithombeni sekhona umeya uyahaleliselwa, umeya uspeaker uyahaleliselwa. Umasipala uthintiwe ngalolu daba wacela uthunyelelwa imibuzo emva kwalapho kwashaya isikhathi sokuyemoyeni ungaphendulile.
Umeya kamasipala wesifunda uMzinyathi uThembisile Mchunu wethuleke ngokusemthethweni isigaba sesibili samanzi enquthu azophakela abantu abayinkulungwane eyodwa namakhulu amabili endaweni yaseShikishini eThelezini naseNtabanzima. Lo msebenzi uthatheke imali elinganiselwa kwizigidi eziyi-19 zamarandi kanti kufakwe nompompi abangama-46. Kuhlomula abantu abangu-1200 esigodini saseThelezi. Lokhu kushiwo ngumeya kamasipala uMzinyathi ngesikhathi ezokwethula amanzi ngokusemthethweni kule ndawo. Esihlangene ngakho namhlanje sihlangene ngokuthi sizothula uhlelo lwamanzi. Ngoba siyazi ukuthi uhlelo lwamanzi lona lubaluleke kakhulu kumphakathi wonke jikelele. Silethe uhlelo lwamanzi esamba esibalela ku-19 million. Sifisa ukuthi bonke abantu abala eThelezini bewathola amanzi, kodwa ke nalapho singakafiki khona sazofika khona. Abantu abakhona ke abazosizakala la abawu-1224. Kanti amalungu omphakathi akushayela ihlombe lokhu njengoba sesisidi isikhathi bengawacosha amanzi. Sijabule kakhulu, bekunenkinga eziningi la endaweni la zamanzi, bekumele sokha amanzi kude, uyabona nje into ezinjalo. Ngesinye isikhathi imvula yana ama weather changes bewaye affecta kakhulu indaba yamanzi la emphakathini, because awazi ngesinye isikhathi umntana uhlala nomuntu omdala uyagula, akakwazi umntana ukuthi angakwazi ukuthatha amabhakeda enough ukuthi ayokhelela amanzi, yakubona into ezinjalo nje. So manje siyajabula kakhulu njengoba sikwazi ukuthola amanzi eduze. Induna yesigodi iveza ukuba ziseningi izindawo isizwe sakamlife ezingakawathola amanzi. Ziseningi indawo eyisale ngaphandle ezingenawo amanzi, njoba kukhona indawo yaseHoqo, kukhona indawo yaseSt John, kukhona indawo yaseMasebing neyaseNkathazo. Siyethemba ukuthi ke njengesithembiso sikameya ukuthi uyoqhubeka lapho adeliver abantu amanzi. Siyokujabulela mase sikubona kwenzeka lokho, ngoba iningi labantu akade bela ngokubuka kwami labantu abangenawo amanzi, abasuke endaweni zabo be expecte noma belindele ukuthi izoba khona ialternative yokuthi ke bona njengoba bengenawo ngabe bazowathola kanjani while besalinde ukuthi amanzi afike ngokupheleleyo kubo. Kodwa ke simzwile umeya ethembisa, kodwa besinethemba lokuthi uzokusho lokho ukuthi ke lezi indawo ezisele yiphi enye indlela abazokwazi ukuthi bathole ngawo amanzi. Khona manje imeya isinxusa ukuba bewaphathisa kwezikhali zamantungwa lamanzi. Siyawuyaleza kakhulu umphakathi, siyawuyala ukuthi ingqalasizinda le ezofaka namhlanje beyiphathe njengezikhali zamantungwa, bengantshontshi izinto futhi bengabulali izinto, bezihloniphe ukuze umphakathi wonke odinga amanzi wathole ngesikhathi esifanele. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Siphinde futhi sishishelele eDolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukeli usabukele zona ke indaba ze1KZN TV yamukela kobe kuyizona ebehamba phambili usukela namhlanje. Kubhungwe ngamasu ezifo ezithathelanayo, kubulawe kwashisa isalukwazi eMtubatuba, kanti ke sisalindelekile isimo sezulu lesingesihle kwelikamthaniya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.91 emaqhathiso nedola laseMelika, libu-24.11 emaqhathiso nopondo waseBritain, libu-20.32 emaqhathiso ne-euro, igolide lona lu-$3,319.10 ounce, wolo ngahluziwe wona u-$65.38 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Kwethule ngokusemthethweni kumqhudelwano wezemidlalo wezikole obizwa iSiyanzima Sports School Tournament okuhloswe ngawo ukuthuthukisa ezemidlalo ezikoleni ezingaphansi komkhandlo kaMbonambi enyakatho nelikamthaniya. Umsunguli wawo Siyabonga Nzima uthi ufisa kutheleke nabahlonza amakhono kulomqhudelwano ozobanjelwa ke-Esiphumelelo Secondary eMzingazi ngomgqibelo. Wethule ngokusemthethweni umqhudelwano iSiyanzima Sports School Tournament okuhloswe ngawo ukuqhakambisa ikhono ezikoleni kulekelelwe nentsha iqhelane nesidakamizwa nobugebengu. Umsunguli walomqhudelwano uSiyanzima
ufisa ukubona nezihloli zihambela lo mqhudelwano njengoba sivamise ukwenza uma kudlalwa iKMOTSEP Schools Cup. Inhloso yethu ke nge-tournament esiyanzima is to develop sports, art sports locally, because siyakhumbula ukuthi HOD kakhulukazi kwa-education la kwi-province and national bakhulume ngento ye-sport science kakhulu, school sports kakhulu. So hence why we are doing this, just to support. Ngala ngakuthina-ke siye sibone umuntu mayiphumile abone ngoba ukwi-industry ye-entertainment, so uyabone kwenziwa ama-sports ey'koleni kwezinye indawo, kodwa mayibuya la ngakuthina emakhaya abone ukuthi akwenzeki ngendlela. Izinhlaka ezahlukene ezibhekelele ezemfundo nezemidlalo emkhandlwini waMbonambi ziwushayile ihlombe lomqhudelwano ozodlalwa emagcekeni esikole isiphumelele secondary eMzingazi ngomgqibelo. Since iqale last year iqale ngezikole eziwu6 ngoba eshilo njengamanje seziwu12 okusho ukuthi iyakhula ke, and siyacela ukuthi wonke umuntu oinvolved noma izikole eziyingxenye yalento zibone lento ukuthi is not about ukuwina. Ngiyanicela kube about i-development, sibheke izingane lezi ezikhulayo kakhulu ukuthi ke siyayikhulisani. Into isuke inhleke ngoba iyakhuthaza idiscipline engane zethu nanokuthi ziyaphuma ke into zama drugs ukuzona siyibona zonke insuku sicela kuzona. So uma sekunento eyisport kuba nento ke esithi ke seyizogxila kuyona kakhulu. Uthisha omkhulu wesikole isiphumelele secondary esosingatha lo mqhudelwano kanye nobhala weMbonambi Community Trust bafisa ukubona ukhula lo mqhudelwano abakholwa ukuthi unomthela omuhle ekusizeni intsha edlalele kude nesidakamizwa nophuzo oludakayo. Sibonge i-tournament yesiyanzima kakhulukazi njengoba nangonyaka uphelile siye saba ingxenye yalo mbidlango wokubheka amakhono ebantwaneni. So siyabonga kakhulu nokuthi nje bakuconsider ukuthi isiphumelele njengoba siyisikole se-Department of Education esikhona la endaweni yaKaMbonambi nendawo yaseRichards Bay. Ngizosale sengithatha leli thuba to whoever is watching emakhaya obukele njengamanje 1KZN ukuthi siyacela bandla going forward mhlambe mangabe esenza i-3rd annual, 4th annual and so on ama-sponsors ezengaphambili azosilekelela, because thina njengobuholi it's not like ukuthi sinemali eningi, you know, so imali yethu encane sisuke sinayo isikhwameni siyazama ukuthi siyicaze. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngisemzingazi. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathelwe zona osukwini namhlanje. Mina nawe sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.